Umakhelwane uyangibophela, mangithi ngizama impilo uyangonela. Umakhelwane uyangibophela, mangithi ngizama impilo uyangonela. Sekaningi, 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 asekaningi idlala umakhelwane. Asekaningi, sekaningi, sekaningi, asekaningi idlala umakhelwane. Ngithi sekaningi, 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 asekaningi idlala. Hey Msizi mfana wami. Hey Msizi mfana wami. Mfana. Hayi we mfana wami Msizi lo. Umakhosi lo. Ipheshana lani futhi manje wena. Hey. Lokho kuwumakhosi kubhalile la. Uyini manje leli pheshana leli? Kuyini kona lokho? Asekaningi, sekaningi, sekaningi, asekaningi idlala umakhelwane. Ngithi sekaningi, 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 Madoda, asekaningi abongo. idlala umakhelwane. Hawu. Baliqishana manje la. Ndiye Msizi. Hey Msizi mfana wami. Hayi bo, ubhalelwe la khehla. Hey mfana wami ucabangani la mfana? Hey, angicabangi la. Hey, ngimane ngidlela amathambo engqondo nje. Hey mfana wami. Baba. Athi ngicuphe la, ngicuphise mfana wami. Yebo, yebo, yebo baba. Hey, Msizi, baba. udliwa yini mfana wami? Hayi mane ngiyayicabangela nje hayi kokuthini okungidlayo baba. Ngiyabona. Hayi ukucabanga nje okungatheni ngimane ngidlela amathambo engqondo nje baba. Yebo baba, yebo yebo. Ngiphuma la koxubha le mnyango, ngibona la umakhosi la. Ngiyamsize. Kukhulunywa ngani la mfundisi? Kukhulunywa ngani la? Incwadi le mfana wami iqhamuka la, ngiyithole la ifaka ngaphansi komnyango la. Le ncwadi ifundeka kanje abongwa. Hayi bo. Mekwenzeka nibona le ncwadi ningazihluphi ngokuthi ngikephi. Hayi bo. Ngizobuya uma sengizobuya ngesikhathi sami shabhuke. Hayi bo. Kahle kahle uwabonge kahle kahle. Hey ma. Hayi bo. Mfana wami, hayi bo. Unamanga wena Msizi. Lo makhosi lo. Lo makhosi hayi mfundisi ngicela ukushaya umoya kancane ngifuna ukudla amathambo engqondo. Hayi kulungile mfana. Hey. Ngizobuya ngesikhathi sami. Shabhuke. Thema amakhosi labo madoda. Fanele ngenze iplani ngeke. Ngeke ifuna iplani ngigcine ngiyenzile. Umastand uyifuna la imali. Nkosi yami. Nalabo Jona bangeni kahle. Hey hayi hayi kumnyama amehlo nje kuyafilisa. Hayi. Ayi ngeke. Ngiyayidinga iplani ngeke. Ayekile umuntu. Kodwa Nkosi, wena owaziyo Nkosi. Hey madoda. IBhayibheli alingeni. Hey Nkosi yami. Cabanga usizi nje. Hayi ngikondliwa umfana omncane la. Oh ngineso. Kufanele ngibe nesu. Nginesu. Awuthi ngitatasele kancane. Hawu Nkosi yami uthi hey iluphi nalo jazi? Eyi madoda. Hawu Nkosi yami. Hayi kumele umuntu ayizame ngempela le mali. Hey nginesu. Hayi ngeke. Kufanele kube khona isu engilenzayo. Kwalibele ngodliwa umfana omncane, kudliwa ingane, mdala ngingaka. Hey, mina bengishumayela mina ngishumayele ngiphendule iy'shosha abantu hhayi fanele ngihambe u-door to door, ngihambe ngishumayela abantu. Abanye baya ngalana, abanye baya ngale, abanye bayawela. Aziphelile inyanga namhlanje Nkosi yami. OMaSibisi lapha kufanele ngingene ngihambe ngihambe u-door to door, hambe ngibashumayela Nkosi yami. Ngeke banganikeli. Tshela lo mfana umsizi. Yeyi msizi mfana wami. Mfundisi. Khehla. Ngike ngithi ake ngishawe umoya namhlanje. Ungalibela umuntu ehlezi ezibophezelela endlini mfana. Manje baba uphuma ubheka ngakuphi baba? Baba kwenzakalani ngawe namhlanje? Uya ngakuphi manje baba? Abanye bayangala abanye bayangale abanye bayawela bayangalena msizi ke ngiphume ngiyobona omasibisi lapha ngiyobona omangwabe ngihamba u-door to door ngihambe ngishumayela abantu plus nenyanga iphelile namhlanje msizi abantu bazonikela khehla Ake ngiphuthume ngifuna ukubuya namanando namadebhones. Baba mfundisi, ngangishilo baba ukuthi ngizokwenza konke okufunayo. Wena nje baba ngena endlini ngizokwenza konke mina. Hayi lutho, ngingalibela ngondliwa nomsiza hayibo. Ngondliwa ingane. Mina kufanele ngihambe u-door to door. Ngihambe ngibashumayela zikhabraboshi. Msizi ake ngingaselwa khehla ngifuna ukubuya ntambama sengibuya nama-kellogs. Hayi kulungile kulungile mfundisi. Abanye bayangalana. I'm never gonna lose a war. Isebengivumile nami. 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 I'm never gonna lose a war. Ngingaphoxeka Nkosi yami. Lungile. Lungile ngingalungile kunje. Hawu. Sengaze bangixoshe kabuhlungu kanje kodwa. Hawu madoda. Hayi kulungile. Manqoba kule game ngiyatshela lapha khona sebebiza unumber one gijima ngosithunya sifune screw screw sicela umhloliswa sifune pupu isifiso sami is to show up my career mangilalela ibeat ngivele ukuthi angiye masifike esangweni bakuvezela okhiye kade bezama sibashiye enkundleni bazama ukusibika nesokuthi angidleli kade bedlela umona sebesutha phela sibambeki yitho number one izuzwa lempini thina sifune bhadi ushikwa amabutho sesigila amakhona phuma kwazulu sokushaya ngempela nami I'm never gonna lose a war isebengivumile nami Bangukuthi-ke Kona uma ngase ngiye la ekunezinja kodwa la hola kwamajola ake ngihambise izwi khona. Yes. Yeah. Coming. Eh, sanibona ma. Ya mfana. Yebo ma, eh igama lami ma eh nguMsizi Majola. Eh la ma bengihamba nkosi yami ngizofuna umsebenzi kahle kahle ngizocela umsebenzi ma la. Noma ngabe uwani umsebenzi onganginika wona ma ngingawamukela ma. Ngoba ngixakekile nkosi yami. Oh, awasiza ke msizi waqhamuka yazi. Bengisaxakekile nje usikambe uba ungasho angishayele ingadi yami nje kancane ngoba eh kubi bandla. Kanjani? Nangalo kwegaraji khona la ngifuna kuthintwe khona. Manje ma ngempela umsebenzi ngiyawuthola sho ukuthi Eh uma ungakwazi ukungenzela ingadi. Namanje ma umsebenzi ngingawenza nje manje. Eh, ngiyabonga nkosi yami angazi noma nkosi yami ngijabula kakhulu kodwa namanje nje ngingawenza umsebenzi manje. Ngiqe. Inkinga ma ngamanje ngingaliqala nje namanje namanje ngamanje ngikushaya manje speed ngisale ngisigijimise phezulu. Namanje uma ngingakwenza lokho ubona nkosi yami. Kulungile Msizi, ngizobe sengikupha malini? Kodwa ma noma kube yini enizonginika kona mina ngizokwamukela ngizange zimhlophe nkosi yami. Hayi kulungile, ithi ngikulandele okokusebenza. Hayi kulungile ma ngiyabonga. Oh, Nkosi yami. Sezangiphupha lezi zinja. Oh, madoda. Abantu abantu abangifuni kanje. Oh. Angikuthembe ukuthi yena uzokwazi ukuyenza leyo utshela ukuthi uyakwazi ukuyenza. Hayi ngiyakwazi makhululeka. Awungasabi la ma awuspeed hayi into zami hayi. Lokhu hayi into ezincane lezi ma. Hayi kulungile ma. Kulungile. Oh ngiqala ngale nje. All right. Nkosi yami. Sanibonani bantwana bami. Hey. Kunzima abantwana bami. Niyaphila ingane zami. Abazalwane abanikeli. Ngihamba udo to door kambe ngishumayela abazalwane. Abawufaki umnikelo. Hayi Nkosi yami ngathi ngikoneni mina lo mhlaba. Noma ngabe kunjani, noma ngabe imizamo yami ayiphumeleli. Oh, but I'll keep on my hope to God nedlozi nami ngizophumelela. Noma ngabe kunjani, noma ngabe imizamo yami ayiphumeleli. Oh, but I keep on my hope to God nedlozi. Ngilanda Nkosi ayikho into engiyiphilelayo. Hu. Thembisela mfana. Ubuya namaKentucky. Hey. Angiyazi mina lento. Yo. Mm -mm -mm. Hayi uyazama umfana. Bengithi kuyipharana lokho kuzodlala ngami. Hayi muhle umsebenzi shame. Hayi sisinamasenti ngizomnika athe ukuthi xaxa. I'm very proud. Bese ngimthembise nama-Kellogg's lo mfana. Sengimthembise nama-Kellogg's umsisi. Ay. Msizi, Yes madam. iza uvele ngala mfana. Yebo madam. Yebo madam. Ya Msizi, ngiyabona ukuthi uqedile lapha ukusebenza. Ah sengiqedile impela madam. Sengivele nje ngawufast ukuze ngiqede lo msebenzi madam. Ngiyabonga, yazi muhle umsebenzi wakho. Shame. Yebo. Ngiyabonga kakhulu ungisizile. Ngiyakubonga mina, kubonga mina kakhulu. Sizile ke mfana. Awubambe la. Hawu madam, ngiyabonga kakhulu. Awu imvelaphi yonke madam. Eh. Oh ngiyabonga kakhulu madam. Hayi kubonge mina. Awu. Uphinde wenze njena ke Msizi. Mawuthola ithuba futhi ubuye uzongiqalaza. Ah, Ngoba- ngiyabonga madam, ngiyabonga kakhulu. Eh madam. ngiyaye ngimdinga umuntu oka ukuthi angithintele nje iceke. Yebo Once in a madam. while. Hayi And kuyazwakala umsebenzi wakho madam. wena ngiyawuthanda uclean kakhulu. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Hayi ngizokwenza njalo mina ngizokwenza njalo impela. Wonani mina ithuluzi. Awu hayi kulungile. Angulo abathuba ka-speed madam. Hayi kulungile ke mfana. Yebo, hayi ngiyabonga kakhulu madam. Jabule. Yeah madam. Bye. Ngiyabonga madam. Noma ngabe kunjani, noma ngabe imizamo yami ayiphumeleli. Oh, but I'll keep on my hope to God nedlozi nami ngizophumelela. Noma ngabe kunjani, noma ngabe imizamo yami ayiphumeleli. Oh, but I'll keep on my hope to God nedlozi nami ngizophumelela. Sengithembisele lo mfana ama-Coco Pops. Ngamthembisa yonke into le. Bahamba komapholoba. Awu. Noma mqadi ngale zansi naye. Ngoba wabanikeli sengishumayela ngishumayela. Hayi ngisafuna ukuyolala. Hayi. Thina esisebenzayo sivuka uNkulunkulu asinike isinkwa sisibeke etafuleni. Awu kodwa mdali. Awu madoda. Yabona nje ukuvuka ekuseni kuyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Namhlanje ngivukile ngaku-ashe bade ngikufuna namhlanje ngakuthola. Nangu ngizokubeka manje etafuleni. Kanti ngabe ngifunani kuNkulunkulu? Lezinto zedlozi khuluma mngoma nansi izingozi saphela imbuzi aqala babiza imlozi emsamo layiphika idlozi lami. Ngemzamo yami, zamo yami, ngemzamo yami, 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 ngemzamo yami, ake ngihlukaneni nendaba. Hawu. Mfundisi. Hawu, baba. Hayi. Mfundisi. Kuyashisa namawindi avuliwe. Mfundisi. Hayi bo madoda. Isimanga bo. Hawu. Hayi bo. Wemfundisi. Namkhize. Ngabe kunjani noma ngabe imizamo yami ayiphumeleli. Oh, but I keep on my hope to God nedlozi nami ngizophumelela.